Siyabingelela ubingelelayo baba udokotela, sise-Salisbury Center, sise-first floor. Sibonga kakhulu i-support yabantu abasinika yona nemibuzo abayibuzayo, sizolokhu sibaphendula. Sibonga kakhulu. Dokotela sikubingelele bese siyanele ukukwamukela ohlelweni lethu lanamhlanje. Baba udokotela sicela ke sithinte lana indaba yokuhlola, indaba yokuhlola engathi ijule kakhulu. Uma sikhuluma ngokuhlola ngenjula yasolwandle, ngabe sikhuluma ngani? Siyabonga kakhulu. Lento yokuhlola iyakhathaza, iyalibazisa kokunye. Abanye bagcina bethi hhayi abasahlolwa, abantu bahlolayo beza no-R50 and bafuna umuntu ozolashwa kuphela. Sesithola ukuthi lento okulapha isiphenduka ibhizinisi, kanti umuntu khona osuke engaguli ndawo but ufuna ukwazi into zakhe zimi kanjani. Then abantu mebehlola bahloliswa ngento ezingefani, bayahloliswa abantu ngabalozi. Abantu bayahloliswa ngabalozi. Mesikhuluma ngabalozi into ozwazikhala la phezulu. Abalozi bayathwalelwa-ke, awukwazi ukuyothwala enyangeni and ufuna wazi futhi ukuthi uma uzothwasa ukuhlola ngabalozi kusuke kuyinyongo yemamba lesuke ikhala laphayana esuke siyifake lapha nekhanda lemamba emnyama. Usuke uthwele sikuthwase ngabantu. Bakhona abalozi bemvelo osuke nje unikezwe bona ethongeni, hhayi edlozini. Ethongeni liyakunikeza ithonga lento le and then uhlole ngabo kabalozi. Sike sayichaza futhi lento abantu kade behlola ngamajaji, lapho abantu kade begcatshwa khona behlola ngamajaji. Abantu abahlola kakhulu amajaji, abaphethe amajaji kakhulu, abantu baseSwazini bawakhonzile-ke amajaji. Then saphinde futhi sayithinta futhi abantu abaphethe amakhamandela, abantu bako-Tanzania khuphuka kuya phezulu baphethe amakhamandela and amakhamandela ayakhuluma-ke amakhamandela. Sakuchaza konke-ke lokho futhi ukuthi umuntu wekhamandela and then uma ufika kwakhe ufike sekulindela akakushiyi lento ekuthiwa njalo ufike wena engasekho esehambile. Umuntu wamakhamandela kanjani simchaza umuntu wamakhamandela. Namhlanje sithi ake sibheke ukuthi-ke umuntu osuke ehlola ngesithunywa sasemanzini, isithunywa sasolwandle, ngenjulo yasolwandle, kusuke kuhlobo lomuntu loyo. Number one, umuntu wasemanzini umuntu osuke eklini kakhulu, la muntu ufuna simhloniphe. Number one, uma uzohlola ngento yasemanzini awukwazi ukuhlola esemanzini bengafikanga kuwena. Uma noma ngabe uya kumuphi umuntu ohlola kuthiwa afuna ulanda abantu bakini, abantu basemanzini. And uma uwumuntu wesifazane unabantu basemanzini, unothisa ukuthi abantu besilisa abaningi bayakuthanda but uvamise ukuthola abantu abangenamali isikhathi esiningi ngoba usuke uphethe abantu basemanzini. Uma uthi umuntu wesilisa uphethe abantu basemanzini, isikhathi esiningi uyakuthanda ukweluka ekhanda. Ngabe sengathi umuntu othanda ukweluka ekhanda, or abantu basemanzini bayakuthanda uma umuntu wesilisa besathi bangabagqokisa ibhayi ngoba usuke uphethwe abantu basemanzini. Asisiyambheka umuntu wasemanzini, awuzuba uqhamuka wena osuphethe injula uthi ukuhlola ngenjula yasolwandle ube ungakazi uye empuphumeni. Abantu abahloliswa ngenjula sibabona kanjani na? Iningi labo inyanga nenyanga bageza empuphumeni, or babe nawo amanzi empuphuma abageza ngawo ngoba basuke bexhumana nomuntu wabo omdala osemanzini esimbiza ukuthi ugogo omdala, ugogo wenjula. And then laphana lento yokuhlola ngenjula kuyinto engagcatshwa, kuyinto ongeke uze uyifise. Abantu benjula uma behlola and then uma sebeyile empuphumeni khona abangenalo ulwandle, asikubheke lokho kodwa basuke behlola ngayo injula. Labo bantu-ke balanda injula empuphumeni, bayilanda edamini. Labo bantu-ke abasuke bezohlolwa ngenjula. Abantu benjula bahluke ngani kunabanye abantu, basiwa kakhulukazi olwandle, or abantu uma bekusebenza abantu benjula njalo into abayenzayo isuke ithinta ulwandle. Athi ufuna uyogeza olwandle, ufuna uyogeza empuphumeni, ufuna uyogeza emfuleni, njalo lo muntu uyalithinta ulwandle entweni yakhe. But umuntu wenjula akayiphathi imithi eqine kakhulu ngokuthi laba abantu banemithetho kakhulu, imithi isuke iqine kakhulu abayithandi. Ake simbheke umuntu wenjula uma uyohlola kuyena. Umuntu wenjula uzombona ngani na? Uzokathi fika nebhodlela akuhlolele, ufika nebhodlela lamanzi, isikhathi esiningi usuke ezohlola ngamanzi. Lo muntu-ke loyo usuke-ke ezohlola ngenjula. Okusho ukuthi labantu abathi babudokotela ngicela-ke ungikhuphulele injula, and then umuntu wenjula uma esejula kakhulu uzothi umuntu babudokotela ngiyafuna ukuhlola ngenjula kodwa manje-ke ngingenza kanjani ngoba mina la engikhona and nayikho impophomo or alukho ulwandle kodwa ngiyafuna ukukhuphula injula ngihlole ngayo. Umuntu wenjula uma ehlola ngenjula, ake simbheke sibeke lapho-ke ehlola. Ubaba udokotela isikhathi esiningi ngiyisebenzisa kakhulu into yenjula, ngigeza abantu olwandle, ngisebenzisa kakhulu olwandle, ngigeza empuphumeni. Kunempuphuma ekuthiwa ikaSilahla ngapha ngendlela ngasemzimkhulu la ihlathi lakhona kuthiwa ikayili.
kunempophomelo lapho-ke uyakwazi ukuthi-ke uma kuthi sogeza lapho ukwazi ukuthi uthole amandla akhe. Into eyenzekayo umuntu wakhona ukwazi ukufunda isandla sakho usekhaya, and then sike sasabuka la esizothi mesibheka njengoba manje kukhona umuntu ohlele ekhaya uthi babudokotela ngiyafisa ukuhlola umuntu enjula. Pho-ke mina njengoba ngilana uma ngingafonela umuntu onenjula ngithi ngicela angibhekele into zami, uzibheka kanjani umuntu wenjula uma ezosebenza kahle? Uma ukuthi isimo siyakuvumela sithi mhlampe ngike ngibhekele umuntu osejele ngizosebenzisa amandla enjula ejele la osuke ukhona, sometimes isikhathi sokuthi ube namanzi aseglasini osuke engekho. Umuntu wenjula ukathi bheka isandla sakho saka left hhayi saka right, kufuneka kube isandla saka left, but uma ezokubhekela uzobuka ulayini ohamba la phezulu esithupheni azowubheka la ngaphezulu ekuqaleni. Uma uwukuthi wena njengamanje ubuka le video uthi babudokotela into zami azihambi neze kahle, ngiyafisa ukuthi ungisize kodwa angazi noma ungangisiza ngoba sengihamba abalaphi bendabuko abaningi bonke basho into efanayo. Umuntu wenjula into yokuqala azoyisho uzokubuza ukuthi lo layini lapha phezulu unjani. Uma ukuthi wena umuntu owenza amabhizinisi but awahambi kahle, but ubheka lo layini la phezulu la oqala khona, uma uqala uba thick and then uye nokwehla, uthi uma ufika ezansi ungabusafika ezansi, uthi uma ufika ezansi uma usuyancipha. Kusho ukuthini na? Kusho ukuthi uma uqala ibhizinisi uqala nabantu abaningi but ukuhamba kwesikhathi labantu bese bayasala endleleni, lo muntu loyo usuke ehlola kakhulu ngenjula. And then umuntu wenjula uzokutshela ukuthini na? Uzokutshela ukuthi la kufuneka khona u-W wakho uma uvuleka indawo zombili kunengxenye ongafuni ukuthinta kuyona, and bese kuqhamuka ulayini omncane osuke uqashuka phakathi. Lo layini usuke uwuphawu lokuthi wena isandla sakho njengamanje uma uthi uyasibuka isandla sakho uma ukuthi unawo lo layini ohamba lesa esandleni uma usunqama uphinde uqale phansi, kusuke kunesimo semali oyisebenzayo. Uma uthi uyayisebenzela imali imisiba nokunqamuka, imisiba nempawu zokuthi engabe iyaqhamuka, but kunalento esuke ikuvimba njalo ungabe uyayithola le mali ithi ifika misi iyanqamuka. Lapho-ke lo muntu usuke ehlola esebenzisa injula, akusona isalamusi akona umlingo. Umuntu wenjula uhluke ngani kunomuntu ojwayelekile? Uzokubhekela imino yakhe athi 1 athi 2 athi 3, la ku-3 umuntu wenjula uzothi buka ngaseringini yakho. Uma uthi uyayibuka iringi yakho kuvela ulayini omncane, lo layini omncane kusuke kutshengisa ukuthi wena ukhishelwe umuntu oyisidalwa sasekhapoma wakho ukuthi azokusiza, kodwa lo muntu akakwazi ukusiza ngenxa yokuthi izinto zakho zisuke zivalekile, ngenxa yokuthi kunento ezinkulu osuke wazenza. Lo muntu kusuke ehlola ngenjula. Bengikha nje phezulu abantu benjula uma kuthi mhlawumbe abantu bathi babudokotela ngeke ngakuzwa ukhuluma ngento yokufunda isandla, angenzi i-palm reading, no, ngisuke ngithinte amandla enjula ukuthi ngenzela ukuhlukanisa ukuthi umuntu wenjula-ke usuke enjani. Umuntu wenjula uyakwazi ukukubona uma uzofa, uyakubona futhi ukuthi ubuzobulawa abantu kade benjani, kanti futhi umuntu wenjula ukwazi ukubona nesikhali sakho esuke sizokubulala ukuthi sizoqhamuka koluphi uhlangothi, bangaka abantu ohamba nabo kulento enzenzayo. Lapho bantu-ke kusuke kungabantu benjula. Bengithi-ke wena-ke othi uyafisa ukwazi ngokuningi ngokuthi ufuna ukuhlola ngenjula, and then singakwazela ukuthi-ke sikufake-ke lezi zinto lezi-ke ukwazi-ke uhlole ngenjula lapho ukhona. Awuzuhlolela umuntu ngoba efike kuwena, umuntu uzofaka imali e-akhawunti yakho umlalele lento yakhe, but umfundele isandla ngale ndlela injula isuke injula ikuvezela yonke into esesandleni sakhe. Mengithi ngiyabheka kunomuntu la obuka le show manje, ozobuka le show, uma eyibuka le show uwumuntu obhizi kakhulu osebenza umsebenzi okufuze ngabe uyaphumelela. Lo muntu unama-truck, lo muntu ema-truckini akhe uthe uma efaka imali yakhe ema-truckini kwakhona abantu aqala nabo ibhizinisi base bam-double cross labo bantu. Lo muntu loyo uzomfonela lo muntu. Njengamanje uma engifonela ngizobe sengiyambuza ukuthi into edala ukuthi wena mengena imali kuwena imisi iyashelela kusuke kwenziwa yini? Kusuke kwenziwa yiwona lo moya wenjula othi asikhulume into ey'fana. Ngizama ukuyiveza lento ukuthi injula-ke into efana la akuyona into esiyicabangayo, akuyona into ozovuka ekuseni usuthi usuyayenza. Into ebalulekile ukuthi ufune ube ne-initiative ekahle, uyi-understande kahle uma ukuthi sizokufaka-ke injula. Injula ihlukile kunejaji, injula ihlukile kunekhamandela. Asibonga kakhulu-ke abantu besazosizakala. Ukhulumayo ubaba udokotela, siseThekwini Sukuwe Street. Siyabonga kakhulu abantu baseBrazil and sibanika usizo abalufunayo. Basifonela abantu base eMaputo, siyabonga ukuthi noMozambique iyasizwa.
sekusele umuntu oyedwa futhi asifonele, sisafuna abantu base-Russia ngoba labo abakasifoneli nabo bazosifonela. Sibonga kakhulu.